angazi ukuthi ingalungiswa kanjani lento, but thina abantu sinayo le ngqondo ewumsangane engasisizi ngalutho yokubambelela ezintweni ezingasho lutho sizipraise. For example, ukuba nesoka nokuba igagu into engasizi ngalutho leyo. Thina into esiyifunayo or into esebenzayo ubuhlakani neqiniso njengoba linjalo sometimes izona into esuke idingeka. For example, akusiza ukubhala neat nokubhala kahle if ubhala test. Awekho even ama marks alokho. It's useless ukubhala kahle ukubhala umbhedo nokubhala neat ukubhala umbhedo. Awuphasisi lokho. So lento ifana ngabo ziningi into ebheda esinokuzenza. Lento yokuthi une-following eningi akusho ukuthi uhlakaniphile, but into ekufana ngabe iyasiwaresha leyo ngoba it means wena once washo into engasile uyayispreada kube ngathi into useful kanti uspreada i-nonsense. Yabo nje kuningi kethe. Sibona.